qina umndeni wasekhaya nentilisi qina mamhlenge uhlungu uhamba ubaba sekhaya isikhathi na umndeni wakaThabethe qina mamkhize nonke nomndeni wakamkhize qina nomndeni wakamkhize nantilisi ngimphathele ithilisi mina ngumvini nini namagatsha uthi ubaba ngulima umndeni wasekhaya nawe wena kamkhize ithilisi mina ngumvini nini namagatsha uthi ubaba ngulima mina ngumvini wona nini namagatsha umndeni wasekhaya wakamkhize kaNuswa yonke indawo uyahanjwa emhlabeni sime nokufa iyakhincwadi mina ngumvini nina namagatsha mawami ngahamba utshela abantu uthi ufele indoda mamhlelo uhamba utshela abantu uhamba ulandela indaba ngenzela esitobhini uthi ufele indoda ungahamba utshela abantu iyasho incwadi mina ngumvini nini namagatsha mndeni wakaNuswa nawo lo mntanami yekanohudula amantombazane egcobo sagesi nemoto yakhenhla lothatha uJesu manje umhlaba uyagoqa amasha uthi uJesu mina ngumvini nini namagatsha la emsebenzini uyasho uJesu mina ngumvini nini namagatsha nawo anhlahlela bekompothi nini namagatsha nawo demsakazo okushuta nini namagatsha uyasho uJesu mina ngumvini nini namagatsha mndeni waseKhaqinani okumhlaba kaNkulunkulu ngisangele mningi imngcwaba kaNiswa u5 angazi ngizoshona phi namhlanje ungilindele angazi ngizoyaphi mningi imngcwaba ngisangele ungqotho womuntu isonto manje angazi ngizoshona phi uyahaja mhlabe namusasa uyalala inyanga olala baba kaTikTok usedule phezulu sefika ubheka sefika uJezuma ufika uBramaphosa uthi hayi siyamazi lo baba washumana kakhulu uyasho uJesu mina ngumvini ngekhathi nawe uyiphathe kahle umntanami wadlala umuntombazane uthi umkhulu umfundisi wena mina ngu-archbishop uphathe mina nawe atohlekayo ophathe